Ubonga inkosi Eugene Khumalo osebenza la e-Circumcision Center okuyi-center yokusoka kahle kahle sisoka yonke iminyaka. I-center ke biyi-center enkulu ebisoka nabantu abasuka kwamanye ama-district ko-Vryheid yonke nje ama-district abaney'nkinga bebesoka la kule center. Ibiye kade ke ino-specialist surgeon ke usashiya kungasekho ke la. Ukusoka ke kona kubaluleka njengoba i-department iyakufaka yathi hayi akusokwe. Ukusoka imininingwane esitholakele kwama-research ukwehlisa ukuthola igciwane leli lesendlulela ngculazi. Kubalulekile ke nakhona ukuthi umuntu osokayo azi ukuthi kwenziwani ukuze loyo osokwayo avikeleke ngendlela abasho ngayo ukuthi uzovikeleka. Ubona nje la njengoba kwama-school holidays, i-center iyagcwala impela ngama-school holidays. Siyagcwala nje impela la sibona khona ama-patient mhlawumbe u-25 kuya ku-30 ngosuku. Kuba ne-demand nje circumcision okusho kona ukuthi izwi lihambile, lifikile izwi kubantu ukuthi kufanele balethe abantwana nalabo abadala beze bazosoka. Bayafika lana basoka. Isikhungo sisoka nalabo abaney'nkinga kakhulu abangakwazi ukusokwa abanye abantu kwezinye iy'ndawo. Bayafika la sibasoke kube yonke into ihambe kahle. Asibe healthy ke e-KZN.